Manje fakazi ubeka ngesipedi. Wait, ndaba ezithi. Umkhondo ukuthi ngayidayisa manje. Ngiyengomba esikufika ma. Mathalente yakho vele. Mathalente yakho vele. Hayi konke phela uNkulunkulu wabeka ezandleni. Hayi labantu okwabekwa nje untshontsha kuphela. Futhi akakubekwanga uNkulunkulu kwabekwa uSathane. Kodwa ayikho into esingakwazi ukuyenza. Anito oqala uthandaze kuqala. Angisho nje ukuthi uthandaze ngisho intombi. Ngeke iqombele khona ukuthi udlala ngomthandazo. Uyezwa njalo mvundane. Awu. Kuyadingakala ukuthi uNkulunkulu abe khona kulo shuni lo. Hayi into elula leyo phela. Ungabe umshela umuntu ongakuthanda, ushela lo okuthandayo. Awu. Manje ungawufaka ushukela enkomishini kungekho tiye. Uzobe ufakela ukuthini phela. Nonogwaja uphuma uma ujikijele ehlathini elingenanogwaja. Bothi nje la ubona khona kunonogwaja la. Uzophuma. Manje uvela usukela nje umuntu othi ngishe kubuka biphe ngathi ubona itruck lenze. Ukudala ngesikhathi sakhe. Amehlo nje into ekhulumayo uyabona hayi lamehlo lawo athi hayi impela you can cross njenge robot. Hayi robot libomvu uyangena wena. Ufana isiphungu. Nale dudu pana ma egoba njenge foshot ezithi ngathi uphethe umhlungu. Ufane emusha. Lento oqonywa izangazi njalo kuthiwa obente. Thini umuntu omdala akwazi umuve in now. Lokuthi umuva in ufane eyohlala khona. Sho igama elimnandi umuve in. Ufane eyohlala khona eganini. Usha njalo. Uboshwa njalo. Usha njalo. Mawumuve in. Man, uzoba sikona kini. Man, uzwa ngabantu noma uzobantu bexoxa noma khuluma ngophela phela thina phela phela uyabakwe uyabakwe. Ngiyawazi khuluma into engiyazi. Ngiyayazi. Uboshwa njalo. Oh, njalo. Kwakhona kini la. Khona kini la. Akhona kwakho futhi la. Akhona nje kini la. Engijabukela ibhasi bethi yaphinda futhi neSundowns. Yabona uma kwathi uhamba ehlathini ethize wahlangana nebhubezi. Mawuphinde kuthiwa hamba khona. Thandaza ngisho ngo-12 Hey, imbombi zePirate ikhalela phansi. Sundowns again. Hey, shem. Yabona abafundi. Sundowns ayihambe yodlala kwiLa Liga manje isikhathele yona. Le ukudlala khona oBarcelona noma Awu bayitha ngo-7-0 nje. Ifike la eBarcelona. Kwakwenzelwa nje phela ukuthi ukujatshule. Esikhathi uMessi uqeda amanzi 25 liter webhakede ngolimi. iSundowns singashanga iBarcelona manje. Lutho ke. Uyayibona ndaba. Uyayibona ukuthi iSundowns. Kade niyaphupha. Uyayibona ukuthi iSundowns. Yabona nje sika amaPax. Barcelona iwina ngishishoda. Hayi kodwa ayikulokhu mfethu hayi. Hayi iPax lokho angeke. Zobuya into. Mabeke baphinde bashawa get out. Isitala esesodwa basinika iSundowns vele bedla 2. Akuphathwe ngestar lokho. iPirate ina 1 star. NeSundowns ina 1 star. 1-1. Akuphathwe nje ngestar. Njenganalo eziphatha zaphesheya zaphethe ngamakhosikazi. Lenenye ayinonkosikazi omubi. Lenenye inonkosikazi omubi. Lena enonkosikazi omubi inendlebe. Bese uthi le enonkosikazi omuhle inendlebe. Manje le ihalela indle yalo. Le ihalela unkosikazi walo. Base bethi hayi asiphethe mayiwina iteam yakho thatha umngakho. Lo wathi mayiwina ngithatha indle yakho. Zadliwe zalena unkosikazi omuhle. Njengamanje ishimene. Ayisaphekelwa umuntu. Idla ama take away. Hawu. Yabo leyo nto mingenzeka la eMzansi. Engaqhuma isibhamu shembe. NgamaZulu phela thina. Kufana nalento kuthiwa eIndia unkosikazi uvumelekile ukuba nesithembu. Khona kuthiwa iduna amadoda o5 ashade nawo ngokusemthethweni. Kodwa amadoda awavumeleki ukuba nesithembu. eIndia hayi sevumelekile phela. Semthethweni. Lo mama kuthiwa wapha edolobheni wathenga imizi yawu5 landelana.
Lo number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Ufuna ukufaka amadoda akhe. Mina ngithi ngizukane sekhulele ingane ke. Ekabani? Noma okuyena ubaba la lo number 1 baba omdala. Laba abanye nje abafana baphelezela yena. Hayi asina ID. Siwana la eSouth Africa sazokhulunywa lonto eParliament. Umsangano ke lo. Uzokhulunywa. Kodwa cishe ngasho elinye igama. Ngingakhulunywa kodwa hayi amaZulu phela anasikhathi sokugana. Asinazo isikhathi sokusangana. Vele amaphoso hambe evuma yonke into. Ayishem. Mfundane usho. Siyabeka la. Hayi ukuthi sika amahouse zonke. Ngathi zidomu wezinto order every day. Akwazi. Kusazomele sivule incwadi. Kodwa masiqeda la. Namanje phela singayivula. Kuyasetshenzwa phela manje. Sebenza ngezandla phela. Akusikwa amahawu. Ngezandla. Wathi uJesu vumelana abantwana. Wathi. Wayethandaza njalo. Wayengasho abantwana basedlokulu. Abanye babona bayejethu wayesha intombi wayesha abantwana ingane. Wathi umbuso wezulu ufuna ube nenhliziyo njengomntwana ungene ezulwini. Hayi abantwana ninjengani nje bondaba nje bani ngabantwana kwangashiwo nini nganilwa kanje cabana njalo. Wangeke uJesu isibonelo ngani. Thina nje ofakazi sikhona eBhayibhelini. Nasesihlabelelweni sikhona. Ya, sihlabelelweni. Washo sithola ukuthi ufakazi uyelo lobuye qala nje. Sikhona esihlabelelweni thina ofakazi. Sikhona naseBhayibhelini. Lithi iBhayibheli mani nicabele landana ofakazi oyedwa noma ababili. Uyabona isikhona. Masithathe kancane. Noma nicabele landana ufakazi oyedwa noma ababili. Akukho la kuthiwa khona landana ubiyela. Endaba